Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibele lapha and futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Ingeza. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakho malobathila sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ngisho ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okukhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu lisabela impilo yalo ikhansela eliqhunyiswe ngepama laphinde lasongela ngokufa emhlanganweni okukhethekile obubizela ukuzokhetha imeya kamasipala waseMpendle. Ikhansela i-EFF emkhandlwini umnumzane Sifiso Zuma litheke lisathuka izanye emva kokushawa iqulu ebeligqoka izikipa ze-ANC elifike laphazamisa umhlangano obungoLwesihlanu. Uzuma uthe leli qulu lamsongela ngokuthi uzokufa. Umasipala waseMpendle usuhlala izinyanga ezine ungenayo imeya emva kokukhishwa kumnumzane Buyisani Mlaba ngevoti lokungathemba ubuholi. ngoLwesihlanu bekubizwa umhlangano wesipesheli obekuzokhetha kuwona imeya entsha. Uthe umhlangano ophakathi kwagasela iqulu ebeligqoka izikipa ze-ANC langena nezicapha laphazamisa umhlangano. UZuma uthe ukumqhatha nequlu ukuphakamisa ukuthi ukubizwa amaphoyisa azolikhipha emhlanganweni ngesikhathi usomlomo umnumzane Sizwendlela uthe umhlangano uyawumisa. Yena-ke waphakamisa ukuthi akubizwa amaphoyisa khona ezokhipha abantu abaphazamisa umhlangano oyedwa owamshiya ngempama. UZuma uthe iqulu lamchapha ngenhlamba laphinde lamsabisa bathi bayazi ukuthi uyena owakhipha imeya njengokuba kuyena owethula isiphakamiso sokungabethemba ubuholi bayo. Abanye babethi buzobona ukuthi kuzofika kanjani ekhaya, abanye babethi uzobona ukuthi uzofika kanjani ekhaya, abanye babethi uzokufa. UZuma uthe ufuna ukwazi ukuthi lavunyelwa kanjani leli qulu ukuba lingene emhlanganweni. Uma-ke uzongena lapha kufanele usayene kona ogade bazibona bangaphephile. Uma-ke kuzokuba khona abantu abazokwazi ukudlula kunogada bangena emhlanganweni bafike basabisa amakhansela. Ngaphambi kokuthi kukhulunywe indaba umhlangano olandelayo kufanele bachaze ngokuphepha kwale ndawo. UZuma uthe udaba lokushaya kwakhe lubike esiteshini samaphoyisa esiseMpendle wabeseyalela ukuba-ke ayothola incwadi kadokotela. Wathi uzobuyela namhlanje esiteshini samaphoyisa ayoqeda ukuvula icala esephethe incwadi kadokotela. Okhulumela amaphoyisa aZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uthe icala lizovula uma uZuma eselethe incwadi kadokotela. Ikhansela i-IFP umnumzane Sidawu Ngubane lithe iqulu lalisho ukuba qeda bafike bakhahlela izicapha bathela ngeziphuzo ungubani ukugxekile ukubhuntsha komhlangano. Uchaza ukuthi bahlala izinyanga ezine benganayo imeya bebalindele ukuba-ke kufika amalungu e-ANC ngesankahlu aphazamisa umhlangano obaluleke kanjena. Le nto ekhombisa ngokusobala nje ukuthi abantu be-ANC abanandaba ngempela nabantu baseMpendle banxusa umnyango wezokubusa ngokubambisana nezidaba zomdabu KwaZulu-Natal ukuba basondele eMpendle. Ungubani uphinde wanxusa umkhandlu ukuba uqinisa kakhulu kwezokuphepha. Ubona-ke ngathi asiqinile zokuphepha uma kuzongena iqulu labantu lidlule konogada lize lifike lapho kubanjwe khona umhlangano omholi. Kumele nje umkhandlu umnumzane Zakhele Jabalala itheke bazothathela izinyathelo labaphazamisa umhlangano. Udaba balubike emaphoyiseni ngokushesha. Amaphoyisa abakhipha abantu abangaziwa bazothathela izinyathelo laba abathinteka kulesi senzo. Imizamo yokuthola ukuphawula kokhulumela i-ANC esifundeni iMoses Mabhida umnumzane Ntuthuko Koloba Ntshangase ayizange ize iphumelele. Ngesikhathi ethinta ukhale ngokuthi-ke usendaweni embi wathembisa ukubuya abashayele intatheli iyasoleza kabanga salibamba ucingo akutholanga umbando ukuthi akhona ukuthi naye aphawule kwelakhe isayidi. Ngaza kwethu izona indaba esenibekela zona namhlanje ngakuthina kwakho ukuphawula hlane comment section ngengizwe lwakho uvo ngalolu daba.